Namuhla sikhuluma ngokukhuseleko yemfuyo. Kuyini, kungani ibalulekile, ukuthi yini ngamunye wethu angayenza ukuze avikele izilwane zethu, imisebenzi yethu kanye nepulazi lethu. Kuyini ukukhuseleka impilo yemfuyo? Mesikhuluma ngokukhuseleko yemfuyo, sisho ukuvimba izifo ukuthi zingangeni epulazini, kanjalo nokusabalala phakathi kwezilwane. Into yokuqala esizokhuluma ngayo namhlanje ukulawula ukufinyelela. Beka umkhawulo wokuthi ubani oze epulazini. Izivakashi ezibalulekile kuphela ezivunyelwe. Abantu abambalwa kunciphisa ingozi. Uma ufika esangweni, ufutha amasondo ezimoto, usebenzisa amabhavu ezinyawo, abulala amagciwane, kanye namabhavu amasondo. Futhi uqiniseke ukuthi konke kuhlanzekile. Bheka ukuthi izivakashi, noma ngabe udokotela wezilwane, noma izazi zokudla, zigqoke iy'ngubo ezihlanzekile ezivikela amagciwane. Abasebenzi abasepulazi kumele beshintshe iy'ngubo. Izivakashi nabasebenzi abafikayo nabahambayo kumele bebike ofisini bengene ngemvumo. Iphepha lokugcwalisa ley'vakashi kufanele ligcwalise yinoma ubani ongenayo. Kumele kukhombise isikhathi, usuku, umuntu, izathu sokuvakasha, usho futhi uma usanda kuxhumana nesilwane noma cha. Mayelana izimoto, hlanza futhi ukhipha amagciwane. Azikho iy'moto ezinemfucufucu ey'lwane ezivunyelwe endaweni. Ngokusemandleni, vimbela iy'moto ukushayela lapho iy'lwane ezihamba khona. Kubalulekile ukukhumbula ukuthi kumele ugcine amasango evaliwe, ukhiwe njengoba kudingeka. Futhi kumele ulawule ukufinyelela ngothango olugcinwe kahle.